sahamba ngahamba naye geli sambe kwamakhelwane ukuthi amasamusa kwagogo eClermont. Kwakunzima. Yes, no, asilungiseni izinto zomshado. Then kwabhekana naleso simo sokuthi angikwazi ubuyele ekhaya, athi hayi akwazi ubuye ekhaya ngenxa yokuthi sekhona emzini. So ke abhekana naleso simo sokuthi awu emzini wami sekunendoda esikhona. Okay. Sanibingelela abazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for joining. Igama lami ke nguSthiyo kaDlamini. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bafowethu. This Durban edition, we are shooting here in Durban. Umhlanga Rocks. Siyabonga kakhulu bafowethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu makadunyiswe njalo bafowethu. Siyabonga. This is a Christian platform ke if umzalwane usendaweni right kakhulu. This is a platform whereby we touch on different subjects that has to do with the body of Christ. You know, topics that will make you to go search scriptures, go pray. Njalo nje konke uhlukahlukene kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu namhlanje ngijoinwe umfundisi. Angani mhlawumbe sothi uMohammed. Akazo njalo kodwa ke ushuthi usele ukuthi ngithi ala. Ina namhlanje nginayela umfundisi wami right. Ngiphilile kakhulu sibalikhulu ngiyaphila baba. Siyabonga manje ugcine sesibonana. Yeah. Madoda. Manje usushintshe ngawo nto nje. Yeah, ivele isalele wona. Sobathi ayishefa leti vele kumile so ugcina usuyiduma. Ade ngiyeke manje nanokuthi ke abalaleli abangafocus kuyona kakhulu ngoba bagcina sebethi mabe Paul abaphawule ngayo baye kuphawula ngeSuku. Konje ubani nje benkulu le genge yali omasulumane kahle amasulumane nje benkulu iwona kakhulu anayo mangihlala nawo athi ngithi ngibukisise bese bethi okay salam alaikum okay oh yeah wasala kuphuma likoma angazi ukuthi okay so iloko ke kahle so amasulumane ngikubona phela ayishiya baze bethi ayi uyilona ma ngithi cha angisilona kodwa ngenxa yokuthi ke ngiku spiritual crime prevention ku district la eThekwini kuyiTheku district so ke sikuyi committee lelikhulu. Okay. So mina ke ngiyayirane spiritual crime prevention kuyi side la Outer West where lapho kunama police stations awu6 khona. So ke spiritual crime prevention city amabandla wonke awahlanganiswe ndawonye elwe nobugebengu. Ngenxa ukuthi kubonakele ukuthi kuliwe nobugebengu kakhulu ezweni ayapheli. Uyaliwa nabo kuyapheli. Seyiboshiwe igebengu kodwa kuqhubeke ngapha emuva ubugebengu. Kwasekuthiwa no hayi kahle ake kubizwe izikamoya. Kwathiwa makubizwe kamoya ayibizwe zonke ezingasali. So amasulumane ke sinawo lapha yana kuyiESCO nje usekela sihlalo uyisulumane. Okay. Yeah, uyisulumane usekela sihlalo wethu. So ke masiqhubeka sehle nzathi ngesikomiti lonke sibelimele iTheku ama police stations awu42. Wow. Mina ke task yami nginika ama police stations awu6 lapha kuiOuter West ukuthi ke ivusa ama structures khona. Okay. So ngaphansi kwa community safety. So iloko ke mhlambe nje bese ngivela ngathelelwa yiwo amasulumane athi sathi ushintshe umsebenzi. Thank you so much baba siyabonga kakhulu. Maybe nakulabo abaqala ukubona ke mhlambe if you can if you kungasipha nje introduction. Ngiyabonga kakhulu baba. This is Reverend noma ngithi Prophet AZ Thango. Okay. Babembuka ku-Google kuyabhala ukuthi Minister of Deliverance. So deliverance ngiyayifundisa ngayo kakhulu ngiyayiminister kumuntu judging by the way ama deliverances ngakhona. Angibelieve ekutheni ngikhipha idemon kuphela but I have to minister kwena ngiqale ngishumayeze ngifundise kuqala ukuthi what is exactly the demon is yini umoya ungenile. So akumele uvele qhamuke usizokukhipha idemon umuntu engazi. Uyaphoqeleka ukuthi idemon makufundise kuqala ukuthi ungene umoya othile wena. Lo moya ungenile usuphumile kuwena uzo maintain kanje deliverance yakho. So iloko ke abaningi mabebuka Google bethi Prophet AZ Thango
Minister of Deliverance usho ukuthini leyo nto so ke inake othango ke ojiyane ngiyazi ukuthi sebeyoqala abaningi bethi apha amaphepha kaqala ukuthi sekufuna amaphepha kanjani siba likhulu omnike singangenelele mashini mashi la ingasingenele othango cha amaZulu nje ojiyane sibaningi kakhulu isizwe sakwaThango sikhona lapha ya eNgoje sinesizwe nje nenkosi yakwaThango khona then lapha nginewele ke lintombazana elithiwa uEsther lapha ya inkosi ngiphile lapha ya eSikhaweni ngoba ngisuka kwaSokhulu lapha ngazalwa khona ya ngazalwa kwaSokhulu ngakhulela khona so ukufunda ke ngiqeda ukufunda ngiqedele kwaHlabisa sengoqala lokhu kuthiwa form 1 ke form 1 njengoba ngina 37 years nje manje kodwa umnyaka wami ngempela 52 so ke akho 37 years. What do you mean ukuthi umnyaka ngempela 52? 52 years kahle kahle futhi ngama imazi kahle. What do you mean? Aba uthuka kakhona baba. Uthuka khona baba bonke bayathuka nami ngiyayithuka ngingedwa ngithi kahle kahle okay ngina ngaka ifirst board yami ina 20 ina date manje umfana wami that siyabuka dawo mangime naye kuthiwa umfowethu esiyelamana kahle kahle mina ngina 52 years so ke uqeda isikole ngisiqede ngaqala lithi vele kodwa ngenxa ukuthi siyaselusaka so lunaka inkomo kakhulu so ke kodwa na isikole so ke kwaba nalokho ukuthi siqale esikoleni kodwa ngifunde ngiqale esikoleni sengina minyaka ethanda ukuthi mhlawumbe 8 years or 9 years sengiqala ukufunda lokho first year angakazi manje ngibona kuno grade kunezinto zonke grade bani ngazi form 1 mina ngaqala kwaHlabisa form 1 ngaze ofika form 5 ngihamba newele yasazihlukane ngenewele lami seliphoyisa ke lapha ya liwusayitsheni lapha ya eSikhaweni bese ngiyayithi mangi-introduce ke mina ngithi ke mina ngikwa spiritual crime prevention emaphoyiseni ekuyitheko iwele lami usayitsheni eSikhaweni umfowethu uJeros ubrigadier le emkhanya kude hayi so sengibhalanisa bese ngithi umalume wami umalume wami impela ekhaya unathi Mthethwa naye futhi bese emaphoyiseni wakwaba semaphoyiseni ize noma ke uNkulunkulu wamthatha ke bamenza lento bambulala ngidlambulala kodwa ke asikho lapho ya wadlula ubhlungu yena and then so kodwa asikho lapho mfowethu sasiyile impela komthethwa le ekhaya Sihlela nompostoli la makhona afuna ukuzoyisho nje ukhuleke impostoli we'll have a conversation ungazukhulumela phansi. By the way ngifisa ungena la yebo eminyakeni emidala usumngaka shovele uhambe lakho lempilo ekuhlanganeni kwakho nonkosikazi unhlanganiphi hlangane kanjani ngathi ngibe nesikhathi la umfana mawuqala ngamthola ngisanda kuphuma esikoleni ngathi mangiphuma ngashiya isisu ngemuva wazalwa yena ngo1996 okay ngabona into ngale 1997 ngoba umuntu yaqala esebenza ke ngalezo ikhathi and then kodwa ngokuqhubeka nokusebenza kusebenzele khona ngale yako ko ngaqala ukusebenza ku SDS kahle kahle okay ngasebenza SDS ngumuntu othanda ukubambelela ke mina entweni when it comes to into ethiwa relationship ngiyabambelela ngibambelela impela ngikotela ngamazipho so ngakhanda uyabona mangena emsebenzini ngayikhanda le relationship nomsebenzi ngaqala from the back emsebenzini wase SDS ngaze ngazofika to the level where ngithola ama promotions and then ngaye SDS Merency from Merency ngaqala ngase ngiya eShowe ngasebenza eShowe sengisebenza eShowe ngase nginengane eyesibili ngithola kuyintombazana futhi yakwasibiya eTheku khona eThekwini eLindelani then ulungi igama laye okay ugele lo mntwana ke waba umntwana engamkhulisa mina angiyangazi noma by the grace of God noma by what kodwa mawakhe wamletha mina ina 2 months wathi ngicela ungigadelena ngisaphuthuma nami saya emphathini abangayemngani waye bangani bami kwaba ukuhamba kwakhe then ehamba ngalesikhathi akaphindanga wabuya
then ngangimbelethe umntwana nami ngangena emsebenzini ngimbeke staff room then ngisebenze ngapha then ngilokhu nginaka umntwana so ngamkhulisa kanjalo ngalozo khathi amanabi kwangekho lo ngama-diaper wakusawashwa so ngisebenza lo msebenzi ukuthi ntambama mfanele ngibuye ngiwashe amanabukeni so ngaba yilowo baba lo kwathi isikhathi ngabona hayi engathi ngiyaphazamiseka emsebenzini thathe ngimuse ekhaya ngamusa kumama-ke ekhaya umama-ke intombi yakwamdamba ezalwa kwaMthethwa njengoba ngithi umthethwa-ke ya ukuthi njengoba ngithi unathi umalume cousin umamzala kamama so izalwa kwaMthethwa khona le ebukhosini base ngakodondoda ngako sakwamthethwa then ngamisa khona umntwana kwaMbonambi ekhaya ngafika ngamshiya khona nangumntwana ngeke ngiyalimala emsebenzini fanele ngifocus mangibuyele emuva ke then ngathola promotion manje sefanele ngosebenza esiteers esithiwa se-Richo Aces Keto Rich manje kovula stairs no deponents nabo Fisherways ngiyoba imanager lapho futhi then lapho ke siyosebenza kuvula no BP engine BP garage then saya khona sasebenza khona that time as a manager so you are une task yokuthi akufunele abahlali abasebenzi bakho izindawo zokuhlala yes endaweni so ke then thintwa omunye oyimanager yami okule nkulu ukusithi area manager yathi hayibo fonela uchief Mlaba inkosi esendaweni laphana obuye abe member yeparlament orana iparliamentary constituent office ngamamazi iparlament kodwa emakhaya kulelo office lelo kwakunentokazi makunale ntokazi ke leyo ke so ngasuka ngase ngaba ukuthi ke safonela nayo ke hayi mase sibonana ke nentokazi cha kwaba yini love of the first sight okay yeah yes love at the first sight sahlangana nayo bafika emsebenzini ngalosikhathi ngiyakhumbula iphelezo lapho indoda kwakhanyile uthisha okay yafika khona then sahlala phansi hayi ngaxoxa ke ezoxoxa indaba ukuthi ke izindawo izindlu zithola kanjani zabantu for bakwazi ukusebenza endaweni I'm this person njengamanje ongena relationship ofocus emsebenzini ofocus ethenini njengamanje I've got umama kufanele ngimnakekele ngipsende imali kuyena and then akhe futhi umuzi ngoba sisanda kufika kwaMbonambi sokhulu so then lawo ma goals enginawo ngithi yabona ukuthini akafuni lo into relationship so kwaba yilokho ke yeah that time sahlangana ke naye usisi sahlala naye then hayi wasinika izindlu ukuthi I know endaweni ethile nasendaweni ethile ngazithola kwaba right then kwaqhubeka ngiyacabanga ukuthi ayiphelanga inyanga sesiyathandana nosisi sithandana nosisi cha kwaqhubeka ke i-relationship ke njengawo wonke ama relationship bekade ngiyacabanga bekukhonza kwaSithole ko NJ okay ngoba uma ekukhumbula wangifanisa nabanye ababe aphansi kwabamntaka khona spiritual father wami obandla lakhe leader in Kingdom Come bilse lapha ya eThekwini yangaphakathi okay ngako St George's lapho khona isikhathi lapha uthole engenazo indawo zokukhonza abazalwane bakhe bonke wabaletha ngapha ukuthi abezokhonza kuyenzeka ke lokuthi abazalwane balethe komunye umfundisi abagade so beza ke khona okay bakhonza khona so ke ngicabanga ukuthi ngalesikhathi mhlamba wangibona kodwa nje sasifanisana yeah kwaqhubeka kodwa yaqala relationship akuhlala isikhathi esiningi because 2003 then kwabe sekushadwa emva kwalokho although kwaba nama struggles ekushadweni because kwasekunezi kwakusekungabaza nakumina ukuthi ayi no engathi kunama signs amaningi okungewona okay ngathi mhlambe ngaba kube nganjena ngenye indlela engazothi mhlambe I remember that time ngakusho ke nathi ngazothi ngesikwazi ukungena because I remember when I engaged her I engaged her mase ngathi engage and then emva kwalokho kwaba nama fight kwakunamhlanje nama fight njalo into eziningi ezingama signs ukuthi no what this cannot work then but then umuntu othandayo ukuthi i relationship iqhubeke but
ungazi ukuthi mhlambe yini emenza ukuthi bese kuba sengathi mhlambe I cannot stay with her. Yeah. Then kwaba yilokho. Amazwi ashoyo wathi ngishade ngizoshintsha ngizoshintsha mase ngishadile. Nginceda kwangishadi. Ya nami ngena lelo themba ke. Angisangena ke. Then kwashadeka khona. Kwaba into enhle khona. Shadodwa omkhulu and then honorable oyimeya manje wayesikhuluma emshadweni wethu. Nje. Obviously shada abantu beparliament angithi. Okay. So abakhulu sashadela khona eJanga. Yeah. Then saqhubeka sahlala eKhethorishe ke sayikhulisa ingane. eKhethorishe lapha kunomntwana ocishe olingana ne-firstborn yami. Amashena ngonyaka. No 1995 yena. Okay. That one we connected nalo mntwana because naye wangitshela ukuthi mangifika wathi hayi lona kai akanayi baba. Okay, kulungile fine. Akakhuleke ngoba baba wakhe sengifikile. Then angihlala ngithi mangiqhamuka ke ukuthi mama nangi your surprise lokho. So wakhonza ukuthi ngiyibiza umama ukuthi hayi mama nayi surprise yakho. Ngathi ngqonqoze iminyango mase kungivulela. So ngene. So sakhonekta nomntwana kahle. Hayi kwaba umngane yami nje. Akaze ngimazi komunye umuntu. Umntwana wakhe. Yeah. Okay. Akaze ngimazi omunye ubaba kwaba yimina nje ubaba wakhe. So lo mntwana kulisa ke. Kubantu abaningi she never been another person's child. Akazaziwe futhi babazi ukuthi nje wabo ingane kaBabuthango. Babuthango kwazonke Babuthango kule ndawo engihlala kuzo. Yeah, ingane kaBabuthango le kanjalo. So ngakusayi ngasakhulisa umntwana wakhula nje kahle. Kuyingane nje khothanda ukuthanda ukucula. So baba yileso simo ke. Ngapha on other side kunaleyo challenge leyo. Leyo ukuthi ama battles ma fight wethu awapheli. Lawa ayaqhubeka. Uqhubeka kwama fight. Izinto eziningi ezenzakalayo. We don't understand ukwenzakala ini. So I solve into zakhona. So when isikhathi lapha I remember it was maybe 2004 and then lapha ngaza sometimes ngathatha isikhathi sokuthi nathi ngizabaleka ngesikhawini ngibuyele ekhaya kwamalume ngoba khona ngakushongo ukuthi esikhawini ngathi maqedwe isikole ngiqala ngabe sesikhawini eYMCA hlala nomndeni wakamalume asindisiwe ilapha ngafunda khona insindiso ke kusuka emakhaya lapha kwaSokhulu sengizofunda ukuthi insindiso yini ilapha ngafunda khona into ethiwa umndeni ilapha ngajabula khona uma ngabe ngibona umuntu osifazane nabantwana bathathu abantwana bakhe kodwa ngakhoneshela lokho okuncane kakhulu ngathi wow ngizoke ngizwe kuba ubaba ngihlale no yenjani nje being a father mama ngapha umntwana ngapha wow nje kwaba naleyo nto mina so uma nginezinto ethile ngifuna ezama advice angifonela khona ekhaya umalume kwamdamba umalume womdamba kwamama but ke ngokuhamba kwesikhathi ke then ama challenge ayiba khona kakhulu kwahamba kwafika isikhathi la engangakwazi ukuya ekhaya khona umuntu obekade believela kakhulu angathi umbelievela escripture noma ukwenza mhlambe mangibelieve escripture angibelieve kakhulu escripture angivulele kakhulu scripture especially scripture esithi ithi izwi oshiyihla nonyoko namathele kumngakho lisho njalo izwi ngibuke lento so ke kuphoqa lento ukuthi manje mawuhlale naye noma isimo sibheda ngale ekhaya awukwazi ukuthi inyaka because uzobheka nenkingi ukuthi uzosuka kanjani That's right. Yelina ekhaya umshiya ngapha emuva so akukhumbuze njalo ke futhi ukuthi ekhaya nabazi into ushadile makuthi abazi into ushadile ekhaya ngini hayimo okay abazi ngishadile ekhaya ina challenge njengamanje ingane zama ihlale nabo number 2 I'm a father here and I'm a husband here now I'm turning to be like in a prison akunaka kodwa kakhulu lokho ngenxa yokuthi phela siyakhonza lapha ya kwelinye ibandla lase Claremont bilona ibandla lashadisa ibandla kaMntu Mfundisi babushabane Okay. Yeah. Khona besikwenza khona ke so nakhona asita kakhulu emsebenzini kaNkulunkulu. Esikhonza kakhulu kunale yanciko. So okuningi kwenzeka
uma sekushaya isikhathi uma isalo sami sesidlu sesikhathi empilo siba nobuthaka bona ayibo sakhele nginenkinga yokugula ngifuna ukuzohlala nganani ngapho kunenkingana yegazi emzimbeni kufanele ngifake igazi ngilinde idate ngapho na okay ngitshela unkosikazi athayi ubani uzomgada ngithi hayibo ngikhona njengamanje ngisamile mina emsebenzini ngisebenza ngomgada ma hayibo ngeke asawazi ukuzohlala so wagcina afika ngempela wasitaka ngalena ke waze washaya isikhathi la adlula khona so that day adlula ngale emhlabeni kwaku Friday yakhona okay sasinayo ke kwasekusiko kuthina sasinosiko lwethu ukuthi nje sometimes sohlala 2 or 3 months singakhulunyiswana endlini so lokho ngikuthatha ngosiko mase ngijwayele ukuyenza I remember ukuthi ngase ngihlala ngispend isikhathi nje nondodakazi yena lo wakhe wami futhi okay imatha wakhe yeah so ngase kuba yiloyo nto kwase I remember that Friday when umama phone ethi Zakhele ngiphumile phandle ebethi ngiyothamela ilanga ngiyothamela umthunzi kanye nelanga ngicela uzongifaka endlini hawu mama kudanga ngaka Richards bezofika ubani manje hayibo nami ngithukile mama kwenze njani hayi ngiyacela nganami washimva lokho wathi fika ayibona ephusha ngempela ukuthi ngifike aze akhale kuzenzelani mama bathi ngizokulinda ngani yami okay I something is not right mama ayingidinga kanje angidinga ukuthi ngimfake endlini kuphela sephumile aphinda phone futhi ashathi ingane ziyehluleka ukungifaka endlini kwasuntambama ziyehluleka ukungifaka endlini zizamile ukungirola phansi kunama staples manje akwazi ukuthi abawazi ungikhuphula ama staples imagine kwalokho ukuthi uma wami derolwa phansi uthi ayofaka endlini mamrola enhlabathini phela umuntu kwenzakalani yabona ngoba naleyo nto eyayingishaya manje la something is not right so ngapha awusakwazi nokuthi usho ukuthi yazi nesimo esinje efanele ngisiphuthume ngoba uyazi ukuthi usukovela utshena into eyodwa nje kuthiwa abake nabazi ukuthi ushadile so ngabhekana leso simo wathi ngakusasa ngafonelwa osisi ukuthi bathi silapha ekhaya ekseni ngabo 8 silapha ekhaya umama lokho kulindile kanti ukuphi umama uyagula kakhulu akangenanga endlini lokho ephandle hayibo akangenanga endlini mama ulale ephandle wathi ulale ephandle nezingane zahlala naye lapha phandle bambathe singubo hayibo so leso simo leso sabanzima ngempela kumina angikwazi nokuthi nginyakaze kanjani angisebenzi manje ngihlela imali anginayo the only person ofanele avuke kusena emsebenzini uyedwa nkosikazi leso sikhathi leso ngibhekana nalesi simo lesi sekufike wonke umuntu ekhaya ngafonela umfowethu ngicela uphuthume ekhaya angikwazi nginyakaze mina ngapha unkosikazi fanele uzoyenqaba uyanqaba nje vele mabe ngiyakaza ngento enza siphathene ekhaya athi mfowethu hayi no kulungile ngizophuthuma ekhaya waphuthuma ekhaya mfowethu uma efika bafona athi isimo sinzima sikwese mama ngabo 12 elokhethi lokho kuthiwa hayi mama ethi mabe khuluma naye hayi ngilinde ingane yami yeza uma gcina phela mina ngithi so ke kunalento afuna ukuyikhuluma nami angazi ukuthi yini iwele lami ulixoshile wathi alivakashe samoya khulumuze alivakashe kuona kanti akafuna ukuthi adlulele phambi kwalo and then ufuna akhulume lamazwi bese yadlula mina ngapha ngesidakwe somshado and leyo into iyodwa yenza ukuthi ngibuke impilo sometimes but ngoba naloko ukuthi hayi kodwa vele umshado uNkulunkulu usho njalo mina ngosazilale ngivulela ama scripture ethi hayi thiwe ushiye ihlo nonyoko and kulesi simo lesi esibhekene naso njengamanje
kufika lokho ukuthi intambama mhlambe uma ibuye emsebenzini ngizothi ukukhuluma naye makukhulumeka naye then but shawu 3 intambama bafone bethi kade bemusa eclinic benqabe lokho etulinde wena Yes. and then eclinic usedlule emhlabeni Saturday ntambama badlule emhlabeni umuntu ade ngibiza izolo Friday kwazanga ukuya kuyena ngenxa yomshado then I remember ngizwa lawo mazwi kwaduma ikhanda aphuma ngihlelo ndodakazi then mawa khona kafi uma ngaya ngaphandle ndodakazi mangihamba kwakungilandela lapho ngiyakhona baba daddy where you going ngihamba okay asambe nganami sahamba ngafika ngahlala ngaphandle and imagine I'm talking about this young one ngimtshela ukuthi gogo wakho ushonile umama ushonile then she just like ngempela ngathi mina yeah ngibuka the first person engiconfida kuyena useshonile and then the moment he showed us ngaba mangiqala ngikhala ke then she was the one when we went back home sifica umama wakho nesefikile and kwaba ikhona ukwatshela Umama wakhe. Imagine lokunganani ukukhuluma ngento na 7 years gogo seshonile gogo wasemakhaya hayibo then from there oye ma etshena abantu ke manje aba omakhelwane bethu Okay. kunama home sales angiwaqala endaweni soke basizama ke ngoba sasingayingekho imali engaholeli basizama lesikhathi ngemali then kodwa kwakungekho that deep ngalosikhathi ke then masifika ekhaya ngaliya then kwaba ima sengingena ekhaya then it hit me then ngacollapse ke lapho time kwakunzima khona ngacollapse Then unkosikazi uthini ke kuyo yonke le scenario ke usumvezelile manje usuyahamba nawe ekhaya and ukuvumele ngaliphi ke manje ekhaya since bengafuni ekhaya sekuyisifo phela manje lesi isifo ke manje lesi njengoba sekuyisifo awukwazi unqaba noma ngabe kwenzakala ini kusuke lapho ngahamba naye geli ngazi kwamakhelwane ukuthi amasamusa kwagogo eClermont kwakunzima kakhulu bangena ngale ekhaya then sanishaya isimo sokufika ekhaya ngihamba naye yes ngihamba nomuntu kade ngakhulumisana naye bese ngakhulumisana ngiyacabanga inyanga seziwe3 sikhulumisana ukuthi nje manje se angikhuluma seTexini because nginalokho anger yokuthi umshado is it into yoku is it real noma is it like a prison ngiphinde ngizozonda uNkulunkulu hating God ukuthi kahle if kungukuthi uNkulunkulu umise ama scriptures azokwenza ukuthi kube khona iside elithile elicindezelekayo ngenxa yegama yokuthi umshado futhi umshado ukhandwe kwayisystem yokulimaza abanye abantu abathile hayi kahle ukuthi ubalansiswe kuthiwa no these two people shall live together and then kumele ba share life endlela efanele ngakubuka konke lokho ngakubuka and then ngangakhulumi kakhulu kwenziwa amalungiselelo nezinto zonke then kwafika nesikhathi lapha ahamba khona ngazi wayehamba yapi wathi usabuye ubuyele ekhaya ubuyele ekhaya yokwenzani futhi ubuyele ekhaya it's fine angathi nankinga then osisi bahlanganisa imali bamgibelisa wabuyela ekhaya then qhubeka ngahlala nomndeni sahlala lapha then sabhekana lesimo sokuthi kulungiselwa ngokwenza amalungiselelo but kunale shock kumina ukuthi hayi kahlahle she's really mama really passed away then lungile fast forward leso simo ke sis fast forward but after mncwabo ngabhekana nesimo lapha engihlala phansi naye khona ngathi I just need to talk to you ngathi lamazi ngiyacabanga naye wakhumbula ngathi kuyena uthando benginalo ngawe lukunale lathuna lila olibona lapha yabo la ngqungquma yethuna uthando benginalo ngawe luphele lapha so ngiyacela ukushuthi njengamanje umama sedlule emhlabeni
wena uzobuyela emuva uyela wedwa mfethu from now on sizoba sesithi work out indaba ye divorce uthi senze njani. I cannot go back with you again. And then udlulile umama wadlula just because ngishade nawe. Ube mhlambe bengishade nomunye umuntu obezokwazi ukunderstand ukuthi kahle kahle umndeni yonke kumele mayisupporteke into mayibalance, then mhlambe bengabangcono. Athi hayi kabi but njengamanje leyo into promise ngizayikhuleka uzoshintsha nje khuleka yabona kusona manje uzobambisana nawe yonke into ngisho nezingane lezi eshiwo mama begada abazukulu bethu phela khumbula kunomntana wami futhi khona la nezingane zosisami nezingane zobhuti bama sebadlule emhlabeni sigcwele lapha egade yisalakazi engimali yempesheni because ayimali nathi besingasazise emakhaya enqathi sishadile phela. So uyayibuka le eyokuthi sengikhulumile nomndeni ngathi umndeni njengamanje nanka amalungiselelo sokwenza nje nako umncwabu usudlulile sinako kuzokwenzeka but njengamanje singabatshena ukulungile sizobuyela emuva nonkosikazi because isikhathi sengitshene ngathi angisabuyele ngitshela umndeni before ngokhuluma naye ngathi kuyena no kulungile ngizobuyela emuva uma uthi njalo ngoba into ayenzayo wavela ngithembisa hayi futhi nje nakho kukhona nemali engangifakela umama yelokhuzana ye-insurance police police okay maku-withdraw yona sobuya nje sothenga no sofa sithenge yonke into okay then ngathi kulungile sifanye futhi unengqondo hayi sabuya ngemva asibuya ngalena ngangisashayekile kumbula uthi isimo sasingekho sihle kodwa engakusho ukuthi saphinda futhi zasho again yaqala lezo zinkinga futhi ngikhumbula that time ukuthi ngathatha isinqumo sokuthi ngiyekhaya nakhona ke futhi kwakuyiso isikhathi futhi engangibuyela ngaso ngithi yazi uthini ngiyabuya kodwa wancenga futhi nakhona ukuthi mangibuye so ngibuye ngunyanye lento ukuthi uyahamba uyabuya kahlahle mina ngusehla senyuka nje sengulokhuzana isithakazo sakothango onzimase omantanda kahlahle sengumantanda mina isithakazo sakithi siyasebenza manje lapha kumina ngiyantanda manje okay ngagcina ngibuyile fast forward on that kodwa uma ngibuya then sase sihlala ke sahlala futhi kwakuwest ayiqhubeka kuwest hayi ngaze ngathi yabona ke futhi kwakusukuba west ngalendlela ukuthi ke manje yabona ke angisebenzi manje angazi ukwenza kanjani kwenzakalani manje empilweni naye ebuthaka empilweni ebebuthaka ngalezo zikhathi futhi wabebuthaka kakhulu umuntu obuye aphathwa ngamathambo yo ngase ngenza umsebenzi we husband and then ngimgeza kufanele ngimgeze then nje ukuningi ngikwenza because yabona supportive husband like bayibuthaka ngempela amathamba imphethe ngempela up until kuze azangene kwi chronic i-chronic ke ngicabanga ukuthi bayazi yes i-chronic ilamaphilisi lano wadla nje to for the rest of your life lokudla wona yes mhla sengene kona ke lamaphilisi cha kwabangconywana ke then kwathi kuba ngcwena ngathi hawu okwathi dwe yabona nje lapha muwela uya emsebenzini wakhe la emathexini eKetorich usuka lapha ekhaya kwethu ithina wela ujantshi wesitimela kunamatshe so nje umuntu onamathambo uyabona angibuye ngiphoqele ukuthi ngifanele ngiyombeletha ngeqitha ujantshi wesitimela so umkhulu umsebenzi asengiwenza mningi futhi kodwa ngangasukuli ngangicomplain ngalokho ngoba ngangenzela wife kodwa ke fast forward ke then ngazathatha isinqumo sokuthi ese right ke kanti ese right ke izimo zaqhubeka zaba worse so ngamemazi kukhona izikhathi zasebebuye zibe mnandi okunye ngokubuka ukuthi ngangibuka ukuthi lo muntu ngendlela umshado angazi ukuthi kunalento kuyena ethi umshado samqoka ngalendlela ukuthi impela hayi ungafiwa ngawo into ukuthi kuyaphunywa emshadweni kuyadivorce hayi yayingekho kuyena kakhulu into angiyithanda kuyena kwakuwukuthi
wayebambe ngalendlela umshado ethi angulifuni ukhondolo ingane zami singathi masishadile ziyadivorce ngenxa umama wadivorce. Okay, ngithi wow. Yabona leyo into leyo. Wayebathanda abantwana bakhe kakhulu. Wayebathanda kakhulu abantwana. Although their love toward her was kind of repelling because of marriage. Lokho kukodwa okwakwenza ukuthi kube ingxenye yokuthi ngithi yaza sidivorceni kancancane ngithi yathi asidivorce because I want you to spend more time with your children. Labantwana bayigazi phela kumuntu. Yobe igazi lakho awukwazi ukusacrifice ngomuntu ongamazi, sacrifice abantwana bakho. That's right. Although mina I have done it. Mina baba babe ngabalwanga nje kwi-equation ukuthi kahle in this marriage they will be with us. Babe ngabalwanga. Noma ngabe ngikhuluma kanjani kodwa babe nje ingane sifuna ezila kulomshado ezibalwayo ezami sho yena. So ke but ungenankinga ke lokho. Then because I'm a father to this one, bonding icreate nalengane then ngiyakhulisa lokho. As my child. Ngisho ne-credit card yami yayiphathwa yikho. Uyele esitolo kuncane yoswipe ukuswipe imagine uswipe ama-jelly tots lezo masido okuncane ama-sweet uswipe nge-credit card uswipe into ka-R6 wakuhlekisa umlungu wasesibawa sehlale ehlehlekeza hayi no siyamazi umntwana kabani lo wasikwaziwa. So no but ke isimo sasinzima saqhubeka ngiqonda ukuthi amazi kukhona isikhathi sasisihle in that marriage. Then kodwa esibi hayi sasiba ngisibi ngempela. Then ngathatha isinqumo sokuthi no wathi ayingeke. Ngoba angikwazi ngiyakaza. The only things enzoyenza nje manje ngichitha ngiyahamba eJoburg. Kufanele ke ngiyami guys ngiza ngapha ngicela ngizamele umsebenzi around there. As a manager ke hayi akuthatha isikhathi ukuthola umsebenzi. Especially koJoburg kufanele ke ngiyakho nje uthi guys bathe Prince no what khuleka ngafona ekseni ngo8 ngo4 ntambama ngo12 emini babe sebathi hayi khuleka interview yakho ikusasa ekseni ngo8 bathi akhulekani ngikhuluma kozwayo. So ngahamba ngathatha icamera nginayo ngangine camera ngithenga kwa game ngavela ngayo kwa next door ngayidayisa sizwa kwa next door wayithanda ukushoota. She was a videographer. Okay. And then ngathi ngicela ngithatha necamera anginika noma 500 ngagibela ngaya eGoli ngamtshena nasengisegoli ngaphakathi sengene kuseni ngabo 4 ngathi sengiseJoburg Jane ngathi hayi sengifile eJoburg. Ngasebenza eJoburg ngahlala khona isikhathi eside ke kanti eGoli njengoba ngiyakhona ngiyoba ne-encounter nalendoda engangihlala iphupho ebusuku. Nalendoda engangihlala ngithi I wish ukuthi ngingathola energy ngihambe ngiyekhona mhlambe lo muntu ungala komhlaba yalingana nje. Lo mprofeti onamandla kanje ukwazi ukukhulekela abantu bawe phansi ukwazi ukulula isandla kuvele kuphutshe ukuyithumba umuntu ithumba lo muntu kukwenzakala kanjani hloboni yomuntu lona. Then that prophet kade ngiyoba ne-encounter with that prophet and then usebenzisana no-prophet ozoba spiritual father wami. That was TP Josh. Okay. Yo, this person, Aibo. So then that was about 2007 that time I figure Joburg. I got to Brazil. Oh, ulo TP Josh. Okay. Figure nje angizobona umngani wami. Prophet Philip Banda. Oh. Then from there ke kwaba nalo ileso sikhathi engabe sengithola le grooming la le grooming ke ngifast forward iyofika kwi grooming igrunywa just because sengengabuyela ekhaya mangibuyele ekhaya ngiyozama ukureconcile ukulungisa izinto nonkosikazi. Sithi no asilungiseni izinto zomshado. Then kwabhekana naleso simo ke sokuthi angikwazi ukubuyela ekhaya athi hayi akwazi ukubuya ekhaya ngenxa yokuthi
sekhona emzini iso-ke ngabhekana leso simo sokuthi awu emzini wami sekunendoda esikhona. Okay, So sekhona indoda ehlala emzini wakho manje yeah. sithi wena usekhona. sekunesikhulu nje sesihlala emzini futhi asikaze sicabanga ukuthi ngase kwi-backroom noma kuphi. Cha, ngizosebenzisa wona umbhede wakho, ngizosebenzisa wona umbhede wakho nemuzi wakho wonke, ikamero lakho kuzoba ngelami. Hawo ithiwa yini lena, angivula ama-scriptures eBhayibhelini ukuthi kahle thini uNkulunkulu uma bekhuluma izimo ezinjengalezi. Ngathi kodwa is fine. Ngazama-ke wazama ukureconcile lowo mshado. Ngibula uma ngibuya ethi hayi awungekwazi ukubuya uze ekhaya. Ema ubuya-ke uzoya ukukhumbula leli bandla besikhonza kulona kuqala. Okay, yeah. SaseClermont. Uzoya khona lapho kodwa beka uzohlala khona, uzofika khona mina. Okay, so mina I have to respect this man osemzini wami. Yeah, that was the hardest part in my life. Noma ngibuyile bengumuntu obekade enjani enalamandla enginawo ukuba indoda njengomZulu. Ukuthi hayi umfazi wami yabona nginaloko. But ngizofunda into entsha empilweni manje ukuthi somebody else can sleep with your wife. Uphila nje engowakho futhi ungadivosile alale na. Yabona kwaba naleyo nto just new things engifundayo. Siyohlala lapha nje ngamanje she's coming to eClermont sifika noma wakhe kuzo reconcile. Mag reconcile atholakala ukuthi hayi sekuyohlala phansi kakhulunya hayi nawushaya unyawo phansi. Mezoshaya unyawo phansi hayi bo. Okay. Uyabona kusakhulunywa nje futhi uyangena ucingo indoda yamdinga ekhaya. Haw. Kahle uyabona indoda esimdimanda futhi uyabona imdimanda umuntu wakhe angithi umuntu wenkomo. Wena oshade naye, wena okhipha inkomo, wena olobolayo hayi. Ndawo. So ngakubuka konke lokho. And then ngahlala nenciko. Uyabona ukuhlala nabantu bebuka ukuthi hey. Yabona umfundisi uShabani wayikhangela ebuza ethi hey Thango, uwe ngempela lo. Yabona. Ngithi yabona I thank God ukuhlala nalabo bantu ukube they were not there ngangaya kuphi. It's a thing bengaya kuphi. I remember ukuthi sesihlulekile lapha kwababuShabani saphinda saya sozama futhi sireconcile sakhuluma nabo mama nobaba Dlamini. Okay. Ubaba ka mama abazali baka Swazi Dlamini. Okay. Their family cousins akuhlotshene. So ke sibe spend isikhathi esikhundingi nabo ke enkosini. So ke nabo ke futhi bafika hayi wazanye ulungisa wabona ukuthi cha into engazolunga. Then kwaba imake sengithathe isinqumo sokuthi nathi angibele Joburg khohlwa. Ilapho ke where engahlangana khona ke engase ngihlangana khona no Prophet Philip Banda, and then ngalesikhathi sathi Joshua ile lapha. Then ngagrunywa ke from there. And then angisakwazi ukubuyela emuva, imuva ngisalicama indaba yakho. Kodwa Prophet wathi no, when Banda when he prophesied what you have a wife. And then but washo ukuthi nje ngathi mina yes kunjalo. Yeah. What you are a broken man. Ngathi mina yes I'm a broken man. Broken. Ayibona lo ndoda ubona kanjani into enjalo ukuthi you are a broken man, broken. Ngafunda lethu oh when you are broken it's when something that belongs to you has been taken away like in front of your eyes. Yeah, you get broken. And wow. Okay. Yeah, ngathi yeah. Then wasithi ke I will reconcile. Umshadweni uzolungisa. Ngathi mina uzolungisa. But basicene bathi no usiqonda ukuthi ngamazwi God will use. Oh wow. Okay. Then from there wasithi this man waseyashowa this man is called by God. He used to call me a minister. What this man is called by God to be uNkulunkulu, so I will groom him. And then abuyele emuva futhi le lapha aqhama khona eKZN. Then uqala umsebenzi omkhulu from there. Then ngizogrunya. So then we clap hands. I didn't know ukuthi kuhamba kanjani.
babechaza abaningi bathi wow, you have received the grace. But wow, it's a grace. Jabula kakhulu. Wow. Ngibona manje kwakuyiservice yasekuseni, then mase kuyiservice yasemini yatambama ngo-6 ngibona sesiyongena khona kwi-auditorium manje. Sengibona sengibanjelwa ne-diary yami nesikhwama sami, hayibo sengibekwa phambili. Hayibo mina ade ngihlala emuva ama-ashe ngifuhlele emuva, sengibekwa phambili kwasoba naloko ukuthi hayibo kwenzakalani kanti. Base bechaza ukuthi hayi when it comes to into ze-grace sekutholakala ubizo lwakho, then this is what happened. From there ngagronywa-ke. That man spent time and then grooming us and his farmer teachings and then all that. Then wabizwa wathi kulungile ngifonele mfazi, fonela. Wafika. Mefika that time wayishinda ekhaya weza wathi uyinkonzo. Uyishiya kwakho. Emsini wami. Yo. Wathi uya enkonzweni kwi-all night prayer. Wayiphuma kanjalo mabe yaphuma. Ngoba isonqa lesomshaya. Sazi. So then kwafika lesikhathi leso sokuthi mefike mevakashile ngapha ke, then yasolve inkinga ngayo yalunga ngalesikhathi. Then yalunga from there. Hayi isilungile ke, then sengibhekene isimo sokuthi ke angakazokwazi ukubuyela ekhaya. Busy ngakhulunywa phela la. Hayi waqhubeka umsebenzi. Ngakhonza lapha ya. Khonza Monday, Tuesdays, appointments, and then Wednesday, my service. Friday, Saturday, service antambama. Sunday, my service ekuseni mina kwakhonzwa ngempela bani. Ngafunda izinto eziningi from that man. Yeah, ngafunda izinto eziningi from that man. And uma ngibuya ngabuya ke sengiza sekushaya isikhathi ukuthi ngekwami. Then he gave me impartation. And then I remember he gave me impartation yokuthi singabuya. Then before ngibuye ubufele busahlala ekumzini wami njalo. Noma izinto seyilungile. Kodwa yena usahlala. Okay. The question is why ngahambi? Ngiyabuza nama ngibuza. But the thing is I've been crushed. Yokhumbula this man is broken. Kanti kukhona into eshawayo inside. Yibona ukubona ma u-angry. Ube angry in such a way where kuba khona into ekubamba emphinjeni, umphimbo wakho la bambeke umphimbo awungakwazi ngathi akwazi ukuphefumula. Yeah. Leyo into yayifika izihlandla eziningi apha nje zaphela. Miphela kwakhandeka this kind of humbleness and then self control in me. Ngathi kahle uNkulunkulu uma kuthi uyacrasha kahle kwenzekala lento. Uyabona that time wakuthi noma ngabe kwenzekala ini, even if the guy can just phone ehleli nami khona sikhona eJoburg, anginankinga nje ngithi amphendule ngibe ngifocus kulento engifunde lapha emanontini wami nje ngabe naleyo nkinga nginganankinga. So kwakuthi sengunalokho. Then why is he when is he going, when is he leaving? Hayi ngeke ngangikwazi ukumhamba, ngifuna ukumhetha. Kusho unkosikazi. Angifuna ukumhetha. Yane. Uzohanjiswa uNkulunkulu. Angithi ngiyakhuleka. I remember with that guy wahanjiswa uNkulunkulu ngempela. I remember ama fastings engase ngiwenza for umshado. Yo. Fasting where you can fasting ngendlela ukuthi you can be able to hear the word of the voice of God audibly. Ngalosikhathi ngangasenayo indawo ukuhlala, ngase nguye umsebenzi ngawuyeka. The moment ngimukela grooming nje ngawuyeka umsebenzi. And then ngase ngihlala emzini kaSwazi Dlamini lapha le Orange Grove. Ngiwalka from Orange Grove ngiya a small street ebandleni konzweni. Uma all night prayer ngiyawalka, nginayo imali gibela phela. Ngiyawalka kodwa phela distance lapho we're talking kilometers. And then uyabona
God was doing izinto engajwayelekanga ngaleso sikhathi. Ngapho nkosikazi uthi fast. Ngapho nkosikazi ujatshulisa ukuthi what's happening to my man, to my husband. Yeah. Where is this man? Iblendo day nolaga yabona la. Then okay ngizofasta kulungile. Then ngifasta. Then I fasted there. Then in that time I remember fasting engamtshela ngathi ngiyafasta ngapha dawe be praying that side. Yeah. Be praying that side. Because angifuni imkhuleko ngikhulekayo for that side kube nema contamination like anythings. Okay, ngiqondi ngamemeza angazi noma understand ngiqondi uthini. Njengoba ngikhuleka ngapha nawe don't enjoy yourself on that side at least. Izithibe. Yeah, de. Uyabona ngangena kuleyo fasting. Uyabona ngangena kwi fasting la engangena khona ngathatha 7 days 7-day dry fasting. And that dry fasting was extended to 21 days. Dry fasting. I remember ngangasakwazi ukuvuka empedeni. Ngangasakwazi ukuvuka empedeni when ngiphiswa ukuchama. Ngangigcina ngithe ngiphiswa ukuchama. Then kodwa ngizobona sengilele empedeni ukuthi ngihanje sobani bani ade ngiqule ngibeka empedeni. That when I understood and I felt the power of God when he's using his angels around you. Then that time was, wow, God. Yo. And that time ngathi mangiphuma lapho ngiya endlini kuloma ngihlala kwi-outside building lapha eMzana Swazi. Ngiya kwi-outside building ngihlala nobaba wakhe noma wakhe basihlala khona kulo muzi. Oswazi base KZN. Ngathi mangabe ngingena endlini and then mawakhona waqhuma ngezilimi and then maqhuma ngezilimi wakhona and then I remember ukuthi and then he came to me, she said prophet, can I go and sleep into your bed nje wena sengapha ngiyolala nje lapho kuleli igumbi kade ulele kulona usho ukuthini ma wathi ngafunda lapho ukuthi this woman, she understands the power of an anointing and she understands the amandla kaNkulunkulu. She understands whenever you carry that things. That time when ngithi mina awuma ngeke phela ulala wathi wahleka umyeni wakhe wathi hey uthandi ma umnkosazi wakhe uthandi umama wakhe uthandi wathi uthandi afanele bafuna uthanda ama anointing nje sonke isikhathi so nje kwakho like we joke then ngadla from there most akudleki ke phela ufanele uthathe yeah but that time wathi wayihlala lokho yeshithi inkoda thango ke ngiyohlala nje noma ngihlale nje eminyango ke wasendlini yakho ngihlale just ukuthi ngifunde iBhayibheli ngihlele ngabuka ukuthi understand that ngathi mangabe sengifone ekhaya ngithi okay sengiphumile kwi fasting and then how umndeni unjani ngiyazwa ukuthi wathi hayi uhambile lo kade ejijelwa ngamajezi izingane zimgxosha nezimpahla zakhe ezinye izisele bekwenze njani na hayi kwele nje dukuduku wavela wajola nosizwa kwamakhelwane jola nomakhelwane then so kwenza kanjani then I did how God chased the men away through prayer. Then I believed from there ukuthi uNkulunkulu unamandla. Then ngasithi kulungile it's time for me to come back. Then when Prophet Bill Banda gave me when told me as your assignment is over now leave and then mangihamba the time engihamba ngayo and then he gave me impartation as well. He gave me impartation. Wow, then it was powerful. Then unkosikazi wakho besihlala isikhathi singakanani nalo baba? Kwaba a period of 2 years. 2 years. 2 or 1.5 year or 2 years hlala naye nje endlini. Bathini ekhaya kubo? They didn't say anything. I remember ukuthi unesikhathi where engathi wake waye emndenini okuba eyosho ethi khona umuntu osefuna ukungithatha because wake waya futhi nakubafundisi ethi hayi uzocela ukuthi babe ingxenye wabe sekhona umuntu osefuna ukumshada but hayibo umuntu oshadile ashadwe futhi kwakwenzeka lapho lokho then bathi kwakwanele kwakubuka njengeichilo ke bona abanye abangale
but ke umndeni wakhe they didn't, and even her brother as well, and then wanqaba wathi hayi ngeke ukazi ukuyenza ke lento sashadile ukazi ukwenza into so ke they refused ukuthi so kwaba i-relationship kwaba ubudlelwane bakhe and then nale nceke lena mind this le nceke ibuye bahambe boshumayela umama usibanibani mamthango usefika ngale abe umama usibanibani futhi ngapho now it was like a disaster, but I don't know. Healing is something else when you get healed on things, because you felt like you find ukuthi muyikhuluma into kuthuke wena kunokuthi kuthuke mina. So kwaba yileyo into kumina yokuthi okwenzekile, because yani angeke ukukhuluma okuningi. I don't want to talk izinto eziningi ezokwenza ukuthi mhlawumbe bese bethu abantu hawu yini abantu bese okuningi oyakwenze ungakunakile wena, abantu abaningi bese bethi no isiyoyoyo somuntu yayibona leyo nto. So angifuni ukuze ngikhuluma izinto njengalezo ezogcina sengathi bethu abantu kahle kahle wasekuwumuntu lo noma wini. No, mina ngakuthatha, it was like kumina mostly ngoba ukudabuka kakhulu on her case ukuthi how God can groom me using umshado wami like that. Was he grooming noma wakwenzakalani? Ngangithi mhlambe kube naloko, kodwa uma usubona the way she was so like arrogant ngayo lento busiyabuka ukuthi it was not God. uNkulunkulu isimo esasenzekile ngalosikhathi, then uNkulunkulu wasebenzisa ekutheni makwenze kanje lona wenza lento ngapha ake ngigroom isisebenzi sami ngapha mina ngalesi simo. Ukwabonakala kwezinye izinto uphumela ubala nalapha ku TikTok ukhuluma ngazo njalo njalo, mhlawumbe bikhona enye indlela naye bekwazi ukuthi aziphendulele ngayo. Ayo bisingasekho kulokhu okuvela manje ku TikTok, besingasekho indlela yokuthi bese kungalokho bese engaziphendulela ngakho. Okay. Ngoba kube nesimo lapha afike khona ukuthi makagadle khona. Sibe ngabantu umshado wethu disqualifywe ngama psychologist 2014. Wa disqualifywe ngama psychologist athi lo mshado athi kuthina amazwi abawashoyo bathi it's either you guys are staying in this ship nicwile nawo, noma lo mkhumbi lo uyaphesha, kodwa ufa ngesizulu kuyokuthiwa ipain, like a window pane ukubona. Wathola ama glass asenalo lufa lolu, ama glass alomkhumbi lo obizwa umshado wenu, ufa lwakhona luyaqhubeka liyaqhekeka, awusakwazi ukuphesha. So njengamanje le mshado wenu and is irreparable. So you guys manithi niyahlala kuona shuthi niyangena lo mkhumbi wenu nizocwila nawo. Uma nicwila nawo lo mkhumbi wenu, then kusho ukuthi ngamamazi nizo divorce, senizondana, seninyanyana nolo uyobe sezonda umunye seke seshaya. Mina ke angiyeni umuntu othanda ukuzonda, I hate ukuzonda lokho ngempela. Ukuzonda ngikufuni, ngibaya ngazi abantu abaningi into ekuthiwa smile, into engithandayo ukuhleka nje, futhi lapho kuhlekwa khona ngisho ngabona namanje kuma status wami ngihlala ngiveza into ehlekisayo, ngingena ku Facebook ku TikTok ngicina into ehlekisayo ngifake imposters zona bethi umfundisi into kahle lo muntu yini, because ngithanda nje ukuhleka. I just laugh because I have learned ukuthi laughing is healing iyodwa. So ngabuka lento ukuthi this is buka njalo ngithi ngabuya sengiqala umsebenzi. Ngiqala umsebenzi kwenzeka imangaliso. Uqala umsebenzi ngo2011. Nakhona futhi ngiqale nama ups and downs, nama challenges, but ngithanda ukuthi mina uma sikhuluma into kodwa kuvele ukuthi kupho kuhle kuleyo into. Bekukhona ukuhle because ibandla engaliqalayo libizwa ngokuthiwa i-family restoration. Family restoration ngiliqala naye yimi uyena noGele, uyakhumbula nodakazi. Naye she's a singer, she was singing that time, and then ngiyathanda ke ngumuntu othanda ukuplay noma ngithi ngumuntu odlala upiano. Okay. Ileyo nto ngayicela uNkulunkulu ngathi, God, if you are calling me
ngicela ungancishi lezi zinto singing i-microphone ihlale kanje kumina ngibuke then ngicela uvele ungenze ngibe uBenjamin Dube Nkosi ngiyacela ngingene upiano lami ngingene kwi-microphone yami bese ngisuka emva kwalokho ngishiya upiano bese ngiyoma lapha e-pulpit ngiminister wanginike uNkulunkulu hayi bazangicishe umsebenzi kaNkulunkulu wahamba ngendlela exakayo ibandla lalikhula ama deliverance ayenzeka akwakwenzeka into engajwayelekanga ke ama deliverances uNkulunkulu anointing uyisebenzisa ngendlela into my life I remember one of the lady okwakune wakwenza deliverance kuyena elele phansi lo sis lo engakashada nosikhathi wayelele phansi lapha na idemoni likhuluma lithi yebo cha deliverance ngempela fanele bayibelieve abantu abaningi serious ingamandla deliverance ilele phansi intombazana lathi idemoni lezo ikhonkwane ngeke ngizimbe mina hamba imbela wena ngathi mina okay usho njalo ngizohamba ngozimba then from there ngenkathi yena elele phansi kanjalo then lathi demoni seyifikile lezi ikhonkwane zakho lezi ikhonkwane uyifuka ziyombiwa kusho idemoni lele phansi ngathi ngamvuza vuka in the name of Jesus mevuka abafana ababesebenza nami as ama ushers bathuka kwavidorizwa leyo into zonke lezo ikhonkwane zasizilaphathelele khona lo sis and they were shocked and I thank God with every miracles danga ngempefom mangiyemzini womuntu then mangiyemzini womuntu ngiyenza cleansing wemzini womuntu ngangamshiyi kakhulukazi imizi yamandiye ngisebenza kakhulu kuyona go Peter Maritzburg bengamshiyi bengihamba naye then angazi uNkulunkulu mangihamba ngedwa ethi uNkulunkulu no don't leave her behind ngimsambe sendaweni ethile and kanti uNkulunkulu wenzela ukuthi makufakazwe makabe ufakazi ukuthi this man I saw it wenzeka bekuphuma izinto phambi kwakhe ebuka athuke naye so ke then angazi sayiphuma kanjani izinto but engikwazi ukuthi nje when I pray eyadini lakho then uNkulunkulu wenza umangaliso mewenza ngale ndlela wenza ngayo I don't know ukuthi wenzakala kanjani but when at the end of the time you see ukuthi wenzakala yini then bayafakaza abantu umshado wena ugcina uphelele nini ke completely ngiyazi ukuthi ububuza ukuthi yena beke retaliate what yes ubuphelile kahle okay bengisachaza ngalezo khathi zabo 2011 uqala ukuqhubeka ufika lapha yana ngo2014 mase yang psychologist then ngalo sikhathi uma ngibuya ama psychologist esinika u5 minutes ethi no what siyanika na 5 minutes we've sitholile ukuthi kahle you've been manipulated kusho kumina manipulated kulomshado and then zonke izinto bubanjwe ngazo lomshado akuzona angazi ukuchaza izinto eziningi ke because most of them for confidentiality yezinto ezenzeka izimpilo yomuntu akwazi ukusho ukuthi nakho okwenzeka okwanakho nalokho nokwatholakala ama psychologist but athi mabethola athi oh no what this man and then ngathi mabe esinika 5 minutes ethi cabangani ke manje ukuthi lo mshado wenu uyacwila noma wenza njani saninika kodwa sinayo futhi ikhadi lommeli esonfonela enomfonela and simxhumanise nayo umshado wenu divorce 2014 law then that time bephuma 5 minutes besinika 5 minutes then oh God she begged you know what shintsha kuswela manje ngeke ngiphinde and I believed her ngiyathanda ukuxolela believed her and then but it's fine but maybe buye ama psychologist ngathi siyaqhubeka nawo mshado hawu ngempela ngathi yebo hawu ngathi kulungile and 20 safika samahlala ekhaya then wow ngabona hawu nami sengumnumzane hayibo sengikwazi ungenzela ukudla hayibo ngathuka ngojabula ngayeza leyo ngoba nalokho kodwa wow mnumzane it took only 1 week 1 week back to square one basha then manje ke sekuwest ngalendlela yokuthi lapha kudilwa nomshado ophelile ongasekho
kudilwa nomshado ongasekho kudilwa ne situations where omunye esaba ukuthi okay uzongishiya lo muntu then angeke ngithotsharishe ngendlela engahle ngithotsharishe ngayo hayi kwabheda ngalendlela ukuthi aqala ngathi uyoshout 2015 ngathi mina no what I'm coming out I'm coming out mangabe ethi anendaba noma ngadivorce ngahamba ngayo CCR ngafika ngathi masengiqede ngathi okay usheriff ke uzofika ke bafona abathi usheriff uzofika kuwena ezokunika incwadi hayi udivorce ngempela ngathi yes sengiqedile sengenzile wathi ngeke ngafasayina amaphepha hayi ngempela futhi akaze sayina amaphepha then kulungile futhi ngaqhubeka ngahlala naye ndaqhubeka and most izinto ezenzeka lebandleni zenzeka in front of the church they see everything happens bamazalwane they ending up dabukela mina bayabona and then mind this ugel ulungi lo ngamkhulisayo sebuyile ngapha sebuyele uhlala newele sebuyile seza ngapha ufuna uhlala nobaba manje then no ayandi uyasuka ngale manje wena kwahlabisa usiyaqeda isikole usiyabuza ngapha naye ufuna uzoduza baba then nasi simo njengamanje ukuthi ngapha ngibhekene lesimo ngibhekene kwaba nzima umshado uyabona uphelile nengane zakho efuna ukuza la nengane zakho azimukelekile and zangamukeleka ngempela futhi and then ugeli ngiyakhumbula and wena khala yanami ngashayeka ulungayifika buye emuva ugeli lo wakhe I remember ekhala athi ukhalelani sambuza ukhalelani ukhalela ukuthi manje sekubuyo ayanda and then manje attention yayo yonke isizwe ayanda Nkosi yami ingane mina sikhwele kwenzekala kanjena yabo ngifunda ezinye izinto manje sezipay attention ngathi mina uayanda ubuyela ekhaya ubuyela kuhlabisa uayanda umfana kagogo Nkosi yami ubuyela kuhlabisa kwaduduzeka ngalosikhathi wayesefunda lapha ya esikoleni sakhona eHammersdale then those time zinzima lapha 2014 umshado ophelile and then kodwa savuzama sabuqinisa hayi lutho zabukabheda 2015 seqala ukushaya ke manje ebandleni usiyashaya ke manje abazalwane besifazane ukuthi bajola nami one lady esebenza officeini ayishaya kabuhlungu lengane ubekade umama lo ebebosi that time wahamba wangihambe nale ntombazana ngihamba ngemoto engihamba ngayo IQ imoto yami fanele mangihamba ngiyolanda izinkwa for ngiyafida lapha abantu mina njengoba ngihamba ngiyolanda izinkwa imoto ayikhiwa so ke lo muntu lona fanele ngihambe nomuntu ozokwazi ukuthi asala kade imoto kade ingene ngaphakathi mangifika ngalena ngithi ngiyafika mase ngibuya ngapha hayi kade yojola kade ejola naye omunye futhi okuseyilo hayi uyena lo ose officeini thu ujola naye okay hayibo jola naye then so kwaba leso simo then kangangokuthi abazalwane kwaduma ebandleni makudume ebandleni laqala ke ibandla lawo hloka ke from there muzamfundisa nti nawe uyabhekana nezimo njengalezi kunjena ngale kahle kahle yebo ngoba nalokho ukuthi kahle kahle nenceka ndithi iyabhekana nenkinga njengalezi kwaba nalokho ukuthi umama umfundisi kanti unje kuba naleyo nto sengizama ukuphica zonke lezo zinto so zangaphiceka kwafika isikhathi la ukuthi 2016 ngathatha isinqumo ngayifaka la futhi enye divorce yangenzeka then ngathatha isinqumo ngathi no what ayike sekuphelile ngami ngiyakhula angazi ukuthi leli jele ngilona ngizobukhululeka mhla sengaki kulona okay ngizokwenza into engajwayelekanga so la manje I'm going to have to get another wife another somebody engizothi mhla ngikhulwa kuleli jele at least angeke ngikhulule sengigugile mangikhulule sengigugile at least noma kunomndeni eceleni because njengamanje ngiyabona la these people bagwilekile and then njoba ngila mina
ngiyabona ukuthi mhla ngiphuma kulo mshado noma mahle kuthiwa uyadlulela umuntu wesifazane emhlabeni and then kodinga ukuthi uplastic omnyama ngusebenzise ukulasha impahla zami ngiphuma ngihamba because leyo nto bivezwa kumina ukuthi kahle you are nothing yeah wena awulutho la because awuphuthile awubeka lutho etafuleni imizi khona lana mningi futhi imizi mfabo usomabhizinisi anani ye tycoon hayi usomabhizinisi ngikhuluma nge-tycoon so ayikho into engenzeki lo muzi imoto zakhona ithengwa cash mina imoto engisuka ngihamba ngayo engisuka ngitabalasile ngasebenza kanzima mhlambe ngahlanganisela u20,000 noma 25,000 ngikuthenga lokho isikoro khona ngihambe ngakho so ke umuntu obengabelieve ekuthenini angimsustain lo muntu esilisa kwaqhubeka ngaleso sikhathi kwafika isikhathi lapha engithatha isikhathi ukuthi okay uma ngahle thiwe ngithatha umuntu wesifazane ngizobheka nenkinga ukuthi uzothiwa lo muntu amthathayo ushuthi lo muntu lo uhambela la ngempela lo muntu wesilisa because ngumuntu obelivela kakhulu kuma repentance belivela kakhulu ekuthenini noma ngabe uyayifisa into ngifunda kule ama gospels Matthew Luke Mark ne John ngifunda kakhulu uJesu mekhuluma ethi uma ufisile nje usuyinto sokusuyenzile yabona lokho ngokungishaya so ngangibelivela ekuthenini ama teachings wami alele ekuthenini nje into engiyenzayo mayihambe ne conscience yomuntu umuntu unembeza ukuthini uthi umoya ongcwele mase educate vele na conscience yakho iclear so kwafika leso sikhathi sokuthi nathi angeke ongenani mangibheke ngobende umuntu oyedwa nga approach intombazana ngathi wesisi nalo udaba kunento nje kanje now I'm starting my own family because njengamanje singahlazeka lana abaningi sebeyabona hawu kahle ingane le besithi ingane kababa kahle ingane kababa kwase kunalezi zinto ezenzeka eziningi ezenzeka wathi lo sisi hayi uncane wathi ayi ngathi mina wathi uzonza njani manje ngomama ngithi na unkosikazi unazo ingane ngathi mina yeah qinisile but anginayo family I don't have a family yeah I had a family yabona ngafunda ukunderstand ukuthi kahle life sometimes can be a movie but ungakhanda umshado ube movie and then uma ukhanda umshado ungawenzi ube nalezi zinto ezama ngama fake I found myself ukuthi I've been lying all along lying to people veze qhamuka kubani ngathi kodwa Nkosi no uthe wena Nkosi encwadi ngaMalaki 2 Malaki 2 verse 15 uthe ipurpose yokushada usuka ukuthi ipurpose yomshado nje ukuthi kwakhiwe no hayi kwakhiwe ukuthi kukhuliswe izingane and offspring ezosaba uNkulunkulu akunendaba ukuthi ama step children noma yini so God ngangiconsola ngalokho ukuthi akunankinga akuyona imovie engidlalayo kodwa kube kuyimovie ngempela because at the end of the time uma sikhulile labantwana bazohamba phela beko baba bahambe beyemzini yabo then ngisale ngedwa mina so kwakunaleyo into kumina ngathi no these are not my family ayiwathuka nayo ngathi nje ubona isimo sinje kwenzeka lento njani abantu abaningi bebebona ingane yami lena enye ulungi bebezondwa ngendlela exakayo ezondwe phambi kwabazalwane so abazalwane abaningi besebenzama ukuyiprotect ingane yami most of the time kukhulunywa izinto eziningi behind my back ngibona abazalwane bemisicongolole kanti bazama ukuprotect ingane yami from her and then ukuthi this woman is torturing this child babona lapho ukuthi no akuyona ingane le akuyona ingane yakhe le ingane so kahle lo mndeni uhlukene phakathi so ngahlazeka kanjalo emva kwalokho ngathi yabona I'm getting exposed yonke into bengizama ukuyifihla ayavuleka ngathi nwathi okay wacimchitheka kanjalo umshado wachitha kanjalo umshado ngahamba ngayo kwifamily yami ngayo tshena ifamily ngathi umndeni I'm going to take another person and then ngizoqala umndeni wami manje wathi umndeni it's about time athi lungile sobona ngakho kodwa because when uhlala uyahamba uyabuya then kodwa angengikwazi ukuphuma ngoba akangivumeli umuntu divorce. I remember that time wangabo kwathi 2018 abe ngithola ifirstborn nalo and ngithola ifirstborn nalo and then umshado usekhona aka divorce 2019 2020 ngeni covid covid 2021 then getting another child from there uma ngibuka njengamanje ukuthi angimfihleli ngoba ngimfihlela ngoba
kunale respect enginayo yakhe yokuthi nakhuni ngiyamazi futhi how weak she can be engenza izinto ezi-irrational izinto angazenza destructive ulowo muntu onjalo. So ngabhekana nalesikhathi sokuthi ke ngihlale nemfihlo nabazalwane futhi bengazi. I remember umuntu engamtshelayo omunye ugeli owaswadlula emhlabeni. She was a social worker by qualifications, and then kuma counselings amaningi wayesebuye handlisha namanye ama counselings. Uma ngihandlisha amanye yena handlisha lana aphathele nama psychological, mina mangihandlisha lana akamoya. So ngimbuza ukuthi awusho umucabanga is a church ready to know, or a church ready or what? No, ibandla ngeke liberate about this. Kodwa kodwa makwazi ibandla lakho liyakuthanda, and then okunye futhi yayibona liyasazi isimo ophila ngaphansi kwaso. And kodwa kodwa makwazi ukuthi abanye bakho babo bekho ready. You cannot just reveal it to the church at the moment. Okay, ngahlala nemfihlo. From there, we're talking about 2021, where ibhani isimo lapha engase ngilokhuza isimo la engangihamba khona ngidikila ngishiya ngaye Maritzburg ngiyakhumbula isikhathi se-COVID kwavaleka yonke into. Mina ngiphila ngokuthi ngiphila ngomnikelo ibandla. Okay, ibandla nginikelela ibandla futhi langinika nje umnikelo khulu. So umuntu ophila ngalokho lo mnikelo lo ngusebenzisa kuthenini ngifaka upetrol emotweni, ngimele ngihambe ngiye kolanda ukudla ngifida abantu. Ufida abantu kwenziwa yonke lento, and then so ke ngalomnikelo labazalwane. So ke kusenza kakhulu lezinto njengalezo. Nami mangifuna amakheke angiyathenga. So ke ngoba lezo simo ke sabhekana naso ke mase kudlule iCovid awusekho emabandla sevalekile. Qavaleka amabandla ngesikhathi. Nakumina kwavalekeka. Okay, njengoba kufika lesikhathi lesi njengalesi manje kuzokwenzalani. Then 2021 zanginetha la emshadweni. Ngathatha isinqumo sokuthi ngathi eMaritzburg I remember ngathola indlu one room ngaqasha ngangena kwaBolt Uber. Ngashaya Uber wami ngapha ngishumayela kulokhuzana. Ngishumayela since ngibekade ngishumayela kuma groups ko WhatsApp group nako Facebook. Then amabandla sasingasahlangani phela amabandla. So ukuba nalokho ukuthi not mangishaya masiqeda ukushaya Uber ngiyashumayela ngapha. Ungangenza imali lapho, ungangenza kakhulu imali la ungabona wow kumnandi ukwenza ukusenzela imali yakho. Then leso sikhathi leso I remember futhi akhona futhi asingihambile sengishilo wathi amazwi awashoyo ngisanda kuhamba wathi ithatha nengane yakho imfana wami ayihlala eNtshanga, wathi muhamba hamba nengane yakho, hamba nakho konke kwakho tata biza umfana wami hamba. Wasizwa ngeyingane esebandleni yamthola umsebenzi escort, wasebenza umfana wami. Then mase ngiqeda ukushaya Uber then ngapha wabuya wathi abantu bayamhleka bathi yefana nengane zabo engashadile. Cela ngibuye futhi nangapha ingane zakhe zimthathe sinomkanjana zimhloniphe sithi ngahamba. Okay, then ngabuya from there. Ngabuya most of the things ezibezenzeka uhamba ngibuya ngiyazi ukuthi abanye bengabuza umbuzo ukuthi okay njengoba uhamba ubuya what was happening mangihamba ngibuya akusikhona ukuthi maybe mangibuya ngizobuya sibe involve yini ngayo yonke inkonzo what ngibuya nje ngoba ngizoba ubaba on this because kwasekuthenga nomunye umuzi osuthe economy osuthengiwe something around about 2 million what lapha nendaweni zabelungu sasehlala kuona eyibona engashiya khona konke. Then I remember that time ukuthi uma sengibuyile futhi then kwaba yikho lokho futhi akuthi asakwazi unyakaza. But then umshado uphelile. Then 2022 waqala ndodakazi
angibalanga ngokushonelwa kwakhe shona mama wakhe washona 2016 then washona dadewabo about 2019 no 2018 washona ubaba wakhe ngo2019 so umuntu bekade shonelwa shona nje ubuthapha lokho eshonile landelana abantu basekhaya na 2021 kuzoshona 2022 kuzoshona ndodakazi firstborn yakhe that was devastating ngendlela ashona buhlungu ngayo then ibisi run ama business nomfowabo le eJoburg kuyo yonke lemshado idlala role enkulu because njengomfundisi chairperson kuma ministers fraternal so ke abafundisi bayeza bazoseka omunye umfundisi so bebeza kakhulu forum yase Hammarsdale i-Outer West Ministers Forum not fraternal forum ayidlalile indima enkulu abafundisi executive ibiza izongiseka kakhulu emingcwabeni yonke biyadenzeka kuleya misi so ke ukuthi makwenzeka nje okuningi bazothi sisoseka umfundisi so mfundisi ukulokuzana nje ngiyazi ukuthi lento singangayiqeda yonke manje ngizothanda ukuthi ke si organize part 2 sesibuka silanda from la esigcina khona siphinde futhi sesibuka nemanje lakho ke nemanje lakho yeah ukuthi mhlawumbe ubudlelwano sokubona manje if ukhona bona yes izinto ezikanjalo but nje mhlawumbe due to isikhathi sethu mhlawumbe ngiyathanda ukuthi mhlawumbe sibambe la just for today and then we'll organize part 2 then njengoba ngisho ukuthi sibuke la ugcina khona then siqhubeke size sifike kwimanje lakho yes but nje no organize mhlawumbe your last words nanoqinisa nje nombukelo osibukela lapha ekhaya and that man mhlambe naye who's experiencing okanye you experience the very same thing mhlambe mhlambe amazwi akho nje on that part ukuthi it's hard, it's not easy. We as pastors sinalokho ukuthi we can't expose into zethu. We as pastors sinalokho ukuthi we have to keep on like protecting that is title lethu kakhulu. Bekhamba title kakhulu sizikhohlwe thina. And then ubusuhluleka ukuthatha ama decisions akho as wena njengane kwasibanibani. Thiwa njengamanje ngwakadlamini mina njengoba ngwakwathanga thatha ama decisions ami njengomuntu wakwathanga. Awusibusa kwazi ukwenza lawo manje ngenxa ye title. So i title iyayiphenduka ibe ijele sometimes. La lesi story sami siveza escape from the title. Escape angazi ngathi escaping from the title noma protecting the title kodwa uthatha isinqumo drastic and then ozothi musuthathile bese uthi but I'm happy at the end of the time. Yeah. Lokho because kulo part 2 okuzokhulunywa ngayo isimo where esinzima engangidlula kusona esizima where I don't wish any pastor can pass through that. Kodwa isimo where uzithole sekuthi awubulaleki sekufanele uthi drink the wine to sleep because usuwadlila amaphilisi okulala awasasebenzi. So now usuzithola sewucwile sewuthi no at least ake ngivele ngiphuze something drink something to sleep. So isimo ezima leso sizithola sikusona singabefundisi. Imishado yethu sisuke sayithatha kakhulu sayifaka kuma title wethu. Sayenza imishado yaba ingxenye yokuphila kwethu ezabafundisi ngalendlela ukuthi a woman ubese unkosikazi ubese kusebenzisa kakhulu lokho ekuthenini ngizombamba ngakho ngiyazi ngeke akwenza ukuthi ngoba umfundisi noma ngabe kwenzakala ini kodwa ngeke azakwenza ukuthi ngoba singazi umfundisi. So leyo nto ikwenza wena ube isigqila sento ongayazi angidabo. So ileso simo leso ngoba engakusho ngathi yes zazikhona izinto zezinhle ezazenzeka uthando engangibone nalo
for abantwana bakhe kwakuhle lokho angibona and then dedicated but kwakunzima the way ababelu reciprocate ngalo uthanda abantwana bonke these children they don't show uthando kubantu kuma wabo. Mind this ukuthi ugeli lo wayengane yami akaseni ingane yami usengene umdibi nabafowabo okutheni this one is no longer our mother's husband, is no longer father baba. So ilezo imenje ngalezo baba but engakusho nje kwabaningi abalalelo ukuthi uyazi angazi ngama-advise kanjani umuntu kodwa engakusho ukuthi indlela angifuni encourage ukuthi phuma ngendlela engaphuma ngayo mina. Kungenzeka kukhona abanye abaphumayo uthola ukuthi bavumelane behlale phansi bethi ngathi asibiyeke lento yayi siyasidivorce divorce and then bese kuba khona othi uyatabalasa omunye uyaphuma omunye akuphumi omunye uyazama ukuphuma omunye akuphumeki. So lapho that's the hardest decision that you have to take. Sometimes it's going to compromise your positions as a pastor, sometimes it's going to compromise izinto eziningi as umholi webandla then nomholi wabafundisi kodwa at the end of the time i-decision usukuthatha isuka based ekuthenini kahle wena are you happy yini uma usuyithathile le decisions. Because another thing is bobuka on that part uma ngithi mina yes ngathi komunye umfundisi yes I understand you can pray for me only if ever wakwadlula lesi simo njengalesi. Mina ngadlula nalesa simo kodwa ngangazi ukuthi njoba ngiqhubeka yonke leminyaka ngiyahila trust systematically noma ngithi slowly but slowly ngiyahila. So uma sengihilile kwabe mali ngibona contribute kahle sengiphumile angisekho kulomshado ngiphakathi kona. Mfundisi sibonga kakhulu mhlawumbe nabantu abathanda ukuxhumana nawe bakuthola kanjani? Inamba engitholakala kuyona 061 596 1386 lo namba ikhona futhi ku WhatsApp 081 375 4220 ngiyatholakala kulo namba na ku TikTok ke khona ke as AZV Tango bese ngiba khona futhi na ku Facebook page ngikhona futhi lapho kodwa ngokukhonzisa njengamanje ngiyacabanga ukuthi ke ngikhonzisa kwamcuyi yaMastile emva kwase Shoprite sikhonzisa lapho kunesikole sabantu abakhubazekile silapho seduze kwasekhosini sikhonzisela lapho so ke abaningi uma befuna ukuzivakashela then sikhonzisela lapho and then umsebenzi urana ngabafundisi uNkulunkulu angipha bona and then so engabagcobayo. Okay, yeah. Thank you so much man. Sibonga kakhulu man of God. Thank you so much baba. Thank you so much. Yeah. Bazalwane sibonga kakhulu. 31 October silapha eSoweto eDlamini multipurpose. Don't forget we are starting from 10 ekseni siyoqeda ntambama. Siyabonga kakhulu sila eThekwini this Durban edition. Sibonga kakhulu besihlele kanye namfundisi uThango esibalisela kodaba lakhe but sizoqhubeka no part 2 as isikhathi seqhubeka. Uphathuni zobona maduze. uNkulunkulu makanibusise. Amen.